Sila namhlanje ke esikhungweni ke lesi esisigcinela imithi la KwaZulu Natal bese siphinde sisidistributele imithi ezibhedlela zethu KwaZulu Natal kodwa sinomphathi la uThandeka Njapha uzositshela ukuthi ubani wenzani la ukuze sithole kabanzi ukuthi yini le ndawo esikuyona sitshela ukuthi ubani okabani uThandeka Njapha manager pharmaceutical services responsible for the depot. So depot, the province has a depot that supplies imithi to izibhedlela ama-clinic ngokwama-level akhona. So sinendlela eziwu-2 zokusupply imithi. Khona sigcina la warehouse, si-order thina ibe la warehouse bese sithumela ezibhedlela njengoba sesikhipha lana. Bese kuba okwesibili esibiza ngo-direct delivery. Ama-facility aya-order kuthunyelwa ama-order to ama-suppliers, ama-supplier besi-deliver direct to ama-facility ingavayila ihambe straight to ama-facility. Nazi indaba esizwa nathi sicoshela la kwi-social media ukuthi ngathi-ke kusukela manje kuze kushaye u-April nizobe ningemanayo imithi KwaZulu Natal. Ngabe ubuqiniso balokho bungakanani? No, akusiliqiniso. Kune-circular ithi si-manager i-stock, si-manager i-stock holding nokuthi singamoshi, singa-waste. Imithi siyayi-order njengokujwayelekile, ama-order aya-approvewa, si-process ama-order. So ayikho into ethi sesistopile uku-order, asistophanga uku-order. Siyayi-order imithi, siya-distribute to ama-facility. Mhlambe ukucacisela olapha ekhaya njengoba bethi isekhula lisho lokho. Kunesekhula eliphumile ngoDisemba. December 14. Kukhona isekhula ephumile ngoDisemba. Isekhula ke indlela yokuxoxisana ngaphakathi eminyangweni eyisetshenziswe ukuthi kubikelwe abantu ukuthi sesizosebenza kanjani. Engazi ithi ke iphumile isekhula ebithi akusezukuvele nje ku-ordwe ngomathanda noma u-order ngendlela ekhomba ukuthi u-order noma kanjani. Usuzo-order into ngendlela mayidingeka ngakhona ngoba sizama ukuthi sinciphise lapha ekuthenini abantu ba-order izinto abangayidingi. Ileyo ke isekhula ebekusho kodwa ibingasho ukuthi ke sekumele kuyekwe uku-order. Ngiyathemba ke ukuthi ke iyezwakala le nto engisola ke ukuthi mhlambe ke makunenkinga ngenzeka khona abangalifundanga kahle isekhula ngaphakathi base beyitshela ukuthi ke lisho ukuthi akumiwe uku-order izinto ngoba phela yize noma nikhona nina niba-ordela nenza yonke into kodwa nabo kusamele ba-order abakudingayo kodwa futhi akumele u-order ongakudingi ngoba phela kuzoba i-waste lokho kulimaze ekuthenini imali ivele ishodile bese iya-waste kodwa uyasiqinisekisa ukuthi ke kuze kushaya u-April inise right akukho la nishoda khona. Yebo kuze kushaya u-April siyaqhubeka ama-order siyawa-place siya-distribute to ama-facility. Enye ngifisa ukuyazi mhlambe ke kungenzeka ukuthi kwenzeka yashoda ke mawungangithatha sisukela kuJanuary kusize sifikela isikhona nike nabani nenkinga yokushoda nje kwemithi. Mawubheka i-dashboard yethu we were green throughout. Kube ilawo ama-items uthola ukuthi ma out of stock then there's an alternative kube ne-redistribution ukuthi uma i-facility enye ingenayo simove i-stock siyeswe kwenye facility. Enye engifisa ukuyicacise kahle ile ekhathaza abantu bakithi kakhulu ukuthi kukhona uhlobo oluthile lwemithi abantu mabefika lapha belicela kuthiwe alisekho eminyangweni ebese ekhanda labo ke beyitshela luphelile. Ngifuna ungicacisele ngale mithi esenayimisa niwumnyango ukuthi iyaqhubeka nokukhishwa nanokuthi nisuke niyithathele emakhandeni leyo nto noma kukhona enisuke nikwenzile ukuze ube khona umehluko kosekhaya ukuthi ke hayi ukuthi imithi isuke iphelile kodwa lo sewama nje nse ukhishwa akusathe through leyo nto iyini isho ukuthini yenzeka kanjani. Okay, so i-department sinento ebizwa ngama-standard treatment guidelines. So if ufika e-clinic or esibhedlela kune-list or a level of care ukuthi mawuphethwe into ethile ilokho unikwa la makusuka la ukuhluleka kuyanyukela kanjalo. So le ayivele i-decide there's clinicians, there's different disciplines ahlalayo decide ukuthi leli drug siyalidinga, leli liyasiza ngempela, leli alisizi. So kuthola ukuthi khona i-item eyayikhona kudala but isikhishiwe kwi-catalog, isikhishiwe kuma-STG, kuma-standard treatment guidelines. So asisayisebenzisa hayi ngoba
ukuthi ayikho iphelile ngoba ayikho kuma guidelines ethu okulapha ngokwama levels. Uma ungangenzela nje mhlambe isibonelo ngiyengizwa abaningi ngiyabode ngibona na kwi social media page yethu bekhala ngomuntu omkhuhlane ukuthi anisawukhiphi mawungasenzela nje isibonelo ngawo ukuthi into okwafinyelela kanjani lapho. So umuthi wokukhwehlela asugcine awukho kuma standard treatment guidelines. Njengoba ngisho ukuthi kuye kuhlale ama clinicians odokotela obani kuhlale ku decide ukuthi masisebenzisa le item iyasiza yini noma ukuthi siyisebenzisa nje ngoba ikhona. So izinto eziba kwi catalog or kuma guidelines izinto ezizosiza kwangempela ayi ukuthi ikhona nje ngoba kufanele bekhona. So umuthi womkhuhlane awukho kuma guidelines ethu. So mawufika vele clinic hayi ngoba uzungawutholi ngoba ku out of stock uphelile no ingoba kuma guidelines okulapha awukho shuthi kwabonakala ukuthi isidingo sawo asikho siyakwazi ukuthi si-treat ngenye indlela into esuke ipresenta ngayo ngaleso sikhathi. Ngiyathemba ke emakhaya kuyafika kuyacaca ukuthi wena kungenzeka ube ne-preference ethile yomuthi wena owaziyo kanti ngokwama guidelines umuthi ongasekho emithini ekumele ikhishwe ngaphansi kwesigaba sikahulumeni ebese wena kuzobe uyitshela ukuthi awukho ngoba ungekho kwi-stock kanti awusekho kwi-catalog. Kodwa yonke imithi le ekuthiwa ke ifakiwe kwi-category ukuthi ke ingalekelela umuntu osuke egula njengoba eshilo ukuthi kuhlangana ingcwepheshi kuhlangana nochwepheshe leyo mithi ke isekhona iya order ifike la kwi-depot bekwazi ukuyithatha beyise emaklinikhi nasezibhedlela zethu. Shuthi ke uthi umphathi we-depot nokuyena esimthembayo njengesifundazwe ngodaba oluthinta imithi ayishodile esifundazweni imithi ikhona esifundazweni kodwa sekungaba ke lapha nalapha ya ama cases ahlukahlukene. Ngiyazi ukuthi khona eminye imithi okuthola ukuthi ke ishode umhlaba wonke jikelele kuthi ke uzothi uyafika umuntu bese kuthiwa ke ushodile lo noma awukho ngoba uphele ezweni noma uphele umhlaba wonke jikelele. Yini eniyenzeke ukubhekana nezimo ezifana nalezo? Okay, kuyenzeka ukuthi umuthi kuba ukuthi awuphelile eKZN kuphela. ISouth Africa yonke inenkinga. Uthola ukuthi kuphele into esibiza mhlambe ukuthi API o kunenkinga ku manufacturer la emumva la wakhiwa khona mhlambe kushode into yokuwakha yokuwenza o ubhajwe kuphi usasendleleni uyeza. So akusuke ngesiyo inkinga yokuthi awukho ngoba ungekho ingoba kusuke kuleyo nkinga ukuthi kufanele kudile nalowo manufacturer mhlambe onenkinga. But ke khathini kanjalo kuye kubheka ama therapeutic alternatives shuthi uma engekho u drug A bese kunamakomiti ahlalayo ukuthi yipi ke esesingayisebenzisa instead of it. Noma kwesinye isikhathi kwamanye ama cases sinento esibiza ngo section 21 authority where item registered mayingekho in the country we do application through USAPRA our regulator and get an item engekho registered through approval leyo ka section 21 ezosetshenziswa instead of that registered product. So those are just some of the things that we do. Ngiyathemba kuyacaca naleyo futhi lapho ekhaya ngoba kuyacaca ukuthi ke ziba khona ke ingqinamba makuthi idrug lelo noma umuthi lowo awukho ezweni lonke jikelele kodwa useshilo ukuthi ke leyo mithi enjalo akujwayelekile ukuthi ke kungabisabikho lutho oluzo replace lapho kuba khona okunye okungasenza isibonelo nje mawuthi ekhabe sixubha ngeColgate iphela iColgate isekhona iAquafresh sisengashintshela kwiAquafresh kodwa ke kusuke kwenza umsebenzi ofanayo konke lokho mangisondezela osekhaya mhlambe ke elokugcina kuyilona elithuse abantu kakhulu ilamaphilisi ke lawa kuthiwa ka chronic noma izifo lezi esiphila nazo ezimbela ungasiqinisekisa ukuthi anishodile ngawo? Asishodile ngawo ngoba sine process yokuthi if i-item njengoba ngeke ngasho i-item mayingekho kwenye facility sine dashboard la sibuka khona ukuthi ikuphi kwenye indawo ukuze izomove istock simuvele la kushoda khona ukuze wonke umuntu ezohlala ethola imithi engabe khona ongatholi. Bantu bakithi kwaZulu Natal angithathele lithuba nginithembise nginiqinisekise ukuthi abukho ubuqiniso kulezi indaba ezithi umnyango wakwaZulu Natal ushoda ngemshanguzo kuyoze kube uApril ngoba kushode imali. Sesizwele ngomphathi omkhulu la umphathi uNjapha okuyena ophethe ukuphathwa kwemithi esifundazweni.
uthi sizoba nawo amaphilisi akhona azoba khona kuze kushaye uApril.